Hi everyone, welcome to Umgosi noMagajeni. I am uMagajeni. Umgosi wethu namhlanje, bakazala bamzitho, is about one of the most loved people on Uthando Nesithembu, which is uLwandle. Guys, I love uLwandle. I know nani namthanda uLwandle. Enhle kahle kahle sithanda isimilo saLwandle, indlela akhuluma ngayo, indlela aphansi ngayo. You understand? Yonke into nje ngoLwandle isemgangathweni. So guys, yesterday episode, uMusa Mseleku noLwandle noMpumelelo, they started i-process le bebakhuluma ngayo on the previous episode, whereby uMusa Mseleku ushilo ukuthi uLwandle noMpumelelo banesipho sabantu abadala and le sipho basithatha kuye. So uLwandle, the way ngingakhona, bekagcoke ihiya, that means uLwandle unale angikwazi ukuhlukanisa kahle ne, but the way ngazi ngakhona, ngicane, I stand to be corrected, guys, unale yobungoma, like ubungoma le bengathi igubhu, usangoma sangoma. UMpumelelo bekagcoke indwangu, then uMpumelelo seems like unaleyo prophet, because normally I see abantu abagcoka indwangu, abantu abathandazela abantu abasebenza mhlambe ngamanzi yabo. Then laba yila izangoma lesizaziyo, like abogogo Sikhotheni, izangoma zangoma. So on that scene vele basalayita amakhandlela, bathela izinto ejaridini, nangu uLwandle avukwa umoya, and but makavukwa umoya uyakhuluma. Yena uthi whatever ayikhulumayo usuke angayizwa and usuke angazi ukuthi kwenzakalani and akakhumbuli ukuthi kwenzakaleni makasabuya, like abe esimweni sakhe sonyama. Kusho ukuthi makangena esimweni somoya aka-understand ukuthi kwenzakalani. I don't know how true is that, but-ke lo moya lo mara I can't say bekazenzisa because, so guys, I can't say bekazenzisa because obvious if umoya mhlawumbe idlozi lakhe livuke because i-setup bebakuyo, izinto bawazenza, obvious izovuka. And guys, we know that uMacele akayinambithisi kahle le ndaba le yokubona le ndaba yakaLwandle yokuba nomoya, because even on ama-short one, the next episode of Uthando Nesithembu, you can see uMacele amtshele uLwandle ukuthi no, le spirit kumele usibheke ukuthi spirit sani. But-ke uMusa Mseleku kuye washo ukuthi naye Macele bakanawo lo moya lo wobungoma or umoya nje ukusiza abantu nje, uyawubalekela, akawufuni. So vele kuzoba hard for yena ukuthi a-accept ukuthi okay, mntanami sekayayithatha lento, cause yinto yena angayamukelanga and into angayithandi. But bazala mthetho, please comment down below, do you think ukuthi vele boyi-two banomoya or not? And please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.